Namhlanje kuSiyavusana podcast siphumile siseClermont sizothekela ulwazi komunye ubaba uDlamini onolwazi olujulile ngakwezenkolo uzi-understanda zonke ngokuhlukana kwazo. Sibile inhlanhla namhlanje sokusihlale naye akasichushise lapha nalapha ukuthi lokho wena akwaziyo nawe okwaziyo ukuhlanganisa bese kuphuma into eyodwa. Akekho umuntu owazi yonke into semhlabeni la, sonke sikushoyo esikukholelwayo akube njalo. Baba Dlamini size sahlangana emva kwesikhathi eside. Ngiyabona indoda isiyaba utshebe emhlophe futhi ngempela izwi lenkosi lihleli nawe. Baba Dlamini ngiyazi ukuthi uyindoda enamava la kwezenkolo. Ungabekho specific kwinkolo eyodwa, i-understanding yakho ngempilo nenkolo ukuthi uyinto enjani. Before singeneke lapho ngicela ubaba Dlamini akazazise ukuthi ungubani konje kumuntu angamazi. Hayi mina nguDlamini ngihlala la eClermont. Kusho ukuthi ngiye nga-attenda ama lessons kubaba uMbhele. So yilapho ke la ngifike ngathola khona lolu lwazanyana enginalo. Baba uDlamini uthinte uMbhele usolwazi obaziwa kubantu abaningi. Uhlala isikhathi eside naye ulalela. Ngikhumbula ngiqala ngifike lapho ngizokubheka ngizokubaba uMbhele ngafica njalo mangekhona baba uDlamini hlale khona. Futhi mhlambe lokuzihlisa kwakho nokuthoba kwakho khona sonke isikhathi khona ukubangela ukuthi uzube nalamava onawo ngoba ngiyazi lo ndoda ngisebenzile naye ivulelekile. Ingaba inkolo ngaba usiko yonke lonto. So mangikhuluma nawe ngiyazi ngizothola ulwazi lolu olujulile ngoba wawungayanga laphana futhi ukuthi ubuko noma wenze inumbers. Wena umuntu engambona kubantu abaningi abakhona ukuthi wena umuntu ozithobile olalelayo. Namhlanje ke siyabusiseka ukuthi uhambele uMbhele kodwa ushiya abantu abazosaya beqhubeka. May his soul rest in peace la khona. Baba Dlamini namhlanje asikhulume nenkolo. Khona abathunywa bakaThixo abafana noJesu noMuhammad baningi oShembe bonke labantu bathunywa uNkulunkulu. Ukuthi kuphela indlela abafundisa ngayo ezingafani. Namhlanje ake sibheke lesikhathi esinaso nje ukuthi inkolo le yamaKristu asithi uJesu uYeshua esambiza ngoJesu. Abaningi bayaphazamiseka mawuthiwa akuyena uJesu uYeshua bese bethi wayengekho uJ lesikhathi sakhe. Wayekhona but engasetshenziswa njengakwaZulu nje uAru asimsebenzisi kodwa ukho. So uYeshua ke ngokwakho briefly lo muntu wayenawo amava ikhona esingayifunda kuyena. Lo umuntu wayenamava amakhulu kakhulu ngoba kwakuzaleka kwakhe uzaleke ngalendlela ukuthi uyindodana kaMdali. Basho njalo. Umdali ukwenzile lokhu ukuthi amenze ebe indodana yakhe. Siyazi ukuthi uMdali akazali kodwa wamzala lo ngoba inhloso kwakuwukuthi abantu ngoba bakholelwa into abayibonayo. Abantu abafuni ukuzwa ngento abangayiboni. Wasethumela lo Jesu ukuthi akufike lo Jesu ozoba sendaweni yakhe akazokukhuluma kube ukukhulunywa uyena. Umdali uqobo. Kodwa uJesu hayi ngoba yena eUNkulunkulu uyisithunywa sikaNkulunkulu. Uyisithunywa sikaNkulunkulu kodwa ngeform yokuthi kufunakale kuvele enjengoNkulunkulu kubantu. Aphinde afane nathi bantu. Aphile akhuluma khala casuke ufana nathi. Yebo ufana nathi kodwa izinto akaziphethe akakhulumayo ngokuphuma kuMdali uqobo. Wafika nezimfundiso ezifundisa umuntu ukuthi
makabuyele endleleni eqondile kamdali njengoba umdali ayesidalile. Mawucabanga nje namhlanje ngendlela sesimpakamise ngayo, ngabe sisenza lento ayisho manje sesiyenza ngokujabula ukuthi simthathela phezulu, sekhohlwe ukuthi asingabuki yena njengomuntu, singamemezi yena njengomuntu, senze njengoba wayesidirector. Ngabe namhlanje kusisaqhuba ngendlela le ongathi mayebuya naye afika ajabule ukuthi ngempela sisenza lento umdala emthumeleyo into asiqondise. Inkinga ivelela uma kufika laba ababevele bedukisa izwe. Ithema befika bembona ukuthi ufika ngalendlela. Base bafuna indlela bona engaphezulu. Bafike manje bamcontaminator akabe saba yilo olukhunye ngokwemfundiso zabo. Sekuyibona bathatha over manje kwayibona abatshela abantu sibe interpreter yonke into enze. Ba interpreter manje into ngendlela wrong. Babe sambeka ngendlela okufanele ngabe bekwa ngayo. Manje abantu inkinga ke esinayo ngoba manje simkhonza ngale ndlela esi-wrong kakhulu. Ngoba kusho ukuthi wayezosibuyisela endleleni. Kodwa thina sithema abe simlande endleleni akahamba kuyona eqondile. Kwahamba kwafika saze sa exaggerate saze sagcina sesiphuma kakhulu endleleni okufanele ngabe sihamba ngayo. Ngani ngoba lezi zinto akazifundisayo uzifundisa lezi zinto ngingathi ngolimi lokubolekwa zicoded. Indlela akakhuluma ngayo noma nawe ungamuzwa uthe methi indodana yomuntu akasho ukuthi indodana kabani, uthi indodana yomuntu. Angithi yabo uyayikhoda uzothe kabani wena uma ucabanga uzothe indodana kabani. Mina engizwesho sizofika ibizi ngimpi igama le ndoda ekasibani sizofika usuyiphi igama. Lokhu ko oseqala ukuphuma ke endleleni ngoba uzogcina usuyipha igama ungelona okuyintheni indodana. Manje ke silahlela ekuthini thina singalandeli ngempela silandele khona ukuthi uthini kuthini. Safuna ukulandela abasitshelayo ngayo ukuthi uthini umi kanjani. Usho ukuthi incwadi le enkulukazi edumile iBhayibheli mangabe ulifunda njengencwadi ungalifunda ukuthi mhlawumbe ufuna ukukholelwa, lingaba incwadi ekwazi ukushare ngokucabanga kwakho uyifunde nje like reading any other book ngoba there is information uzi-interpretele wena ngaphandle ulalela omunye umuntu akutshela ukuthi kwenzekeni. Ingakusiza kakhulu kodwa kufanele uqaphele ngoba ingakudukisa futhi kakhulu. Iphethe ukuthi phethe kokubili equal. Okay. Ingakudukisa ingakuhola futhi ikhole kahle futhi. Ngoba ayikho into engekho eBhayibhelini, ayikho inkulumo engekho, mhlambi khona yini khona ukhubi khona eBhayibhelini. So uma ngabe into injalo into evulelekile kusho ukuthi leyo nto igcine ikubuyisela kuwena ngoba ukukholwa kukuwena kahle kahle. Akukho komunye umuntu, akukho kuJesu, akukho kuNkulunkulu, kukuwena. Yikho kuthiwa wasiphefumulele. Mina ngifuna nje uNkulunkulu oyenda ula emzimbeni. Into kufanele we understand ngenkolo kuqala. Kufanele understand ukuthi akekho umuntu ongcono kunomunye. Siyafana. Ufuna ukwazi lokho ukuthi akekho umuntu ongcono kunomunye. Ungaba poor, ungaba rich, ungaba ukhubazeke, ungaba mentally redundant or whatever. Kodwa okusalayo uyalingana nomunye umuntu. Kuphela into ekuhlukanisayo ngokwasemhlabeni ukuthi uyithuthukise wena ngolwazi. Sithuthukise wena ngolwazi uzohluka. Kodwa akusho ukuthi lokho sowungcono kunabanye abantu. Ngoba ngolwazi lwami umdala inkathi esidala thina wasipha ukuhlakanipha. Ilwane wasiyayilimit. Ilwane sino line ongaphezulu, sino bottom no top line. Kodwa thina sino bottom kuphela, wasime phansi. Kodwa la phezulu sky is the limit. Kusho ukuthi suyena. Yebo. Yikho namhlanje sihamba ngeemoto amabhanoyi ngoba azange kale yena wavula nje ukuthi
ungayithuthukisa ufike la ufanele ufike khona funa ulwazi kodwa khumbula ukuthi ungaphumi endleleni ukuze ukuthole konke ungaphumi endleleni khona into abantu abangayazi abangayiqondi ukuthi umdali ungakwazi ukuthi umphoqe ukuthi akakunikeze amalungelo akho ngengayifunda leyo ngiyayazi ungaceli njalo udemand ngokwakho ungamphoqa ukuthi akunike kodwa provided ukuthi uhamba endleleni eqondile uzokunika athi amakolo asiphi isinkwa sethu semihla ngemihla yebo futhi ngizothi mangivuka ngihamba endleleni kaMdali ngizokuthola ibusiso uzokuthola kodwa uma isinkwa samasonto senyanga every day is a new day kodwa uma ungahambi endleleni eqondile kaMdali ngiyakuyithola uzokuthola kanjani ngoba phela uyanhlanhla naye ukubekela umgomo ukuthi hamba la uzokubona kanjani ungahambi la ehamba Dlamini ukhuluma ngendaba enkulu ukuthi kufanele sambe enyathelweni zikaMdali sihloniphe imithetho asipha sambe endleleni mhlambe kanjani yipi le ndlela umdali njengoba ekuthina ukuthini umdali ngaphakathi kuthina umdali uhleli kuleya ndawo esibiza ngoNembeza indawo ethi uNembeza uhleli khona umdali so ke ayikho into engafiki ibe u2 wena ufika ngikwenza ukuthi ku right noma aku right nanka eke sithi nanka amanzi ayabili isandla sithi awuthi ngiwezwe ngomunye ukuthi lamanzi ashisa kangakanani ukubonda ikhona azongishisa angithi uyabona ukuthi sezimbili lezi zinto esezenzeke kuwena noma untshontsha before moza kuyona yakho le ngiqala kaloku ubuthi ngikuthatha noma ngingakuthathi yabo busi uyathatha yilapho umdali kahle ukukhetha it's a choice ukukhetha okusuka kuwena ukuthi kuphi ukuthi ngikwenze yini lokho noma ngiyakwenza i-choices yours unike amathuba amabili yes indlela kaMdali iqondileke ileyo ngoba uyakhetha wena uma ukhetha njalo indlela ezothi uma ukuthi u-wrong lokho uyakwazi ukuthi u-wrong uma uthi ngikwenze noma ngingakwenzi bese kuphumelela lethi ungakwenzi uhamba endleleni usendleleni kaMdali ngoba uyakutshela wena yakutshela akwenzeki ukuthi angakutsheli yikho sithi ngezulu isala kutshelwa sibona ngamoya angithi umopho ke ukuthi awungeke ukwazi ukuthola imfuno zakho kuMdali uma ngabe ungahambi endleleni yakhe ngoba naye uMdali ufuna ukuthi ngoba sihamba endleleni nje lemithetho ebekiwe la emhlabeni sihle masithoniphe yona futhi uyakwazi nawe ukuthi asibusise isibonelo mawuyerobotini lishintsha liba ikhoshina ungene ukucimeza nomunye uyangena deep down uyazi ukuthi le ngozi yenzeke nje ngoba wenze into error nje ngoba uma lethi kufana nokuthi uyahamba emgwaqeni uyahamba sebusuku mhlawumbe akho moto kuthule kuthe uhamba mhlawumbe uhamba nezingane noma nobani uhamba naye ufike erobotini uthi jab ubone ukuthi hayi akukho lutho usuthi ngisefuna uyahamba ku wrong lokho ngathi uma nje kusho khona ukuthi uMdali hayi uthi umthetho uthi umthetho mama libo angithi uyabona ukuthi ke lo mthetho uma ngabe ungasakwenzi wena udlulisela kule ngane uhamba nayo ukuthi irobot wolishaya uma ngabe usitshela ukuthi kuphephile wolishaya kanti uma ngabe ufika erobotini noma ngabe kuthiwa akho moto akhona lokho kusho ukuthi ufundisa lengane indlela eqondile hlonipha imithetho hlonipha ngoba indlela kaMdali ukuhlonipha imithetho ebekiwe nawe oyivumile angisho imithetho ongayivumanga ngoba ikhona imithetho ebekwa phezulu kwakho ikhona imithetho ebekwa phezulu kwakho ikulimaze kodwa ngoba ungenamandla mhlambe ebekwa ababi bayibeke phezulu kwakho ugcina usuyilandela ngoba awunawo amandla kodwa le nawe oyibonayo ngoba nawe usuke uyibona imithetho eqondile lo mthetho uqondile
kufanele ngiwulandele. Ikhona lento abantu bebalahleke mangithi kubo we are all Muslim. Yes. Abantu aba-understand usho ukuthini uba i-Muslim. Yeah. Abantu mawuthi i-Muslim sebecabanga umuntu kuthiwa Islam. Islam religion. Sebecabanga ukuthi India. The moment wathi eze Muslim sebecabanga India enentsheko ngeke umuntu umpisho labe Muslim. Ithini lento ku-Muslim mhlawumbe akusicakisele uMuslim kusho ukuthini? Into ebuye isishaye kakhulu nje manje. Amagama esiwaphimisa ngolimi lwethu. Iwona abuye asiholele endleleni wrong noma endleleni engalungile. Ngoba ukuthi Muslim akulandele ubheke hamba uGoogle ufunde ukuthi kusho ukuthini uMuslim. Uthi kube kuthiwa isiZulu usho ngesiZulu uthi Muslim ngabe uthini? Angithi yabona ukuthi ke lapho uzofika ukuthola ukuthi hayibo ukuthi Muslim kusho ukuthi umuntu ozinikele kumdali othi mayenza yonke into ayilokhu nje kahle kahle nje ngolimi lokubolekwa is to submit to the Almighty God. Okusho ukuthi izonke izinto ozenzayo wena uzithula kumdali. Wenza izinto ezabekwa uyena. Wenza izinto ezabekwa uyena. Hayi mntakadlamini hayi ukuthi ngoba kuyisikhathi akufuneki abantu sibanike information ezoba ngaphezulu kwabo. Silokhu sibahlephelela nje kancane kancane si-ede lokho bangazokuthatha bagoduke nakho ukuze baphinde nangelinye ilanga bafune ukulalela le mfundiso esinazo. Sibe sisho nje ukuthi lokho esikushoyo hayi ukuthi kuyiqiniso elingenakuphikiswa. Nawe enza your own research. Hamba uyobheka lento esikhulumayo ngabe yiyo na noma cha. Noma unembeza yakho nje basikhuluma nje uyakutshela ukuthi hayibo baqinisile labantu. Noma unembeza yakho ukuthi abayasibhedela. It's fine. Enza lonto wena ozwane nayo from the beginning. Ngoba ukhuluma ngonembeza nje ithi into iqhawe ethi angiyifuni lento. Kodwa mawuqhubeka uyilalela gcina fall in love with it. So nathi ke sikusho lapha akuyona ukuthi is final. Uyakwazi okwaziyo yikho isihlobo sithi siyavusana ukuthi mawazi lokho okwaziyo awuphinde ulalele bese wenza i-decision based on information that you have been given. Babudlamini ngeke sikwazi ukuthi sigweqa amagulo oba sibaleke. Siyothemba ukuthi sizohlala nje lokho sizothola ulwazi kuwena. Wena mhlawumbe sikhuluma ngenkolo ngiyazi ulwazi lakho luningi lungaphezulu kwalokho esikhuluma ngakho. Singakhuluma nangamasiko, singakhuluma nangamadlozi, into eziningi. So sisikhuluma nje kancane kancane. Wena ke olapha ekhaya ufuna ukusilandela ukuze ufunde kancane kancane kuyokufuneka usubscribe ukuze sikwazi ukuthi mhla sikhuluma ngetopic oyithandayo ukwazi ukusibheka. Ubaba uDlamini unayo information ehlukene. Is not limited to i-religion. Wasikhava i-religion namhlanje. Akube njalo baba uDlamini sibonga kakhulu uba nawe sithemba ukuthi masiphinde futhi simemeza ngeke usiphoxe. Siyabonga kakhulu. Okuvala nje mhlawumbe ungathini kubantu aba-believer. Nabantu ekuthiwa ama-believers kube khona ama-seekers. Wena unenhlanhla ngoba uyabeliever uphinde ube yisiphi. Umuntu obeliever kuphela uyingozi. Nomuntu futhi oseeker kuphela uyingozi. Angicabani nabafundileyo ukuthi khona ama-scientists. Ngoba phela khona abantu aba-arugesa lekho nokuthi bafuna ukuyiprova ngokwasemhlabeni ofish ezasele. Akekho umuntu owaziyo. Sonke siyafuna. Ngoba sikhuluma lapha nje sizama ukufuna ukuthi yini engasenza siphile. Elokuvala baba uDlamini ungathini? Ngingathi subscribe asifundeni senze research sibheke ngokuzwile ubheke ngokuzwile ikakhulu asiwabheka amagama esiwakhulumayo nesiwasho ngomlomo wethu siwazi ukuthi achaza ukuthini ungalikhuluma igama ngoba likhulunywe uma ngabe ufuna ulwazi likamdali umdali ngoba ulwazi umdali ulwazi ayikho enye into ongathi umdali nje lwazi so kufanele umfune umdali ngokuthi uye la uzothola khona ulwazi yilokho kulokhu okubona isibonelo nje singakavalwa eDlamini isibonelo
labantu asithi ama-Christians Yeah. banale ncwadi banalento imiyalelo eyishumi Yeah. ku-10 commandments. Yeah. Kukhona abantu abama-Christian for life abakwi-age yethu nangaphezulu Yeah. abazi 10 commandments njengo-10 commandments ukuthi wasuka uma-art from 42 reduced to 10 Yes. abantu abayazi. So Yeah. lento esiyenzayo thina sifuna ukuthi size sifike la sisuka futhi nathi asiqedile mhlawumbe kukhona engaphambili kodwa siyazi le mithetho eyenziwe ithathwe kuma-art umuntu wesifazane yasiyalungisa sibe u-10 Yeah. mangase umuntu oyi-Christian kulo 10 commandment enze sure ukuthi uyakwenza ukukhona lo muntu ngabe uhamba endleleni kaMdali iyakusondeza endleleni kaMdali. Yabona nje ngisho ngabe wodwa umthetho kaMdali. Ubhadi. Ngisho ngabe kuthiwa nje ulayini owodwa kaMdali. Uma ugcina nje lo mthetho ngoba umthetho uvela kuwena kahle kahle lokhu isikhumbuzo. Imibhalo isikhumbuzo yonke imibhalo isikhumbuzo. Yikho sithi siya umuntu especially umuntu onsundu Yebo. akafundiswa Yebo. uyakhunjuzwa. Yikho sithi kunjalo. lesihlobo nje siyavusela Yebo. siyavusana. Kunjalo. Akube njalo ke babukeli sicela ukuyivale ngosi sizophinde sihlangane akube njalo.